Ngithi kunina benkashana kamenze yaphuza umlaza ngameva yaphula umlilo ngamahlamvu abanye bawucima ngamanzi. Nina belembe leqamanye amalembe ngokukhalipha isishaka kashayeka ngemanzi ngisaba ukuthi ushaka kuyinkosi yasemashobeni. Ngiyakhuleka umhlaba wonke nasenhla nezansi kwisifundazwe sonke sikaMthaniya lokhulekayo umuntu wentombi ezithi zingawubuka kuhluma ihlahla sothando ngaphakathi enhlizweni ixega isimilo maqede zimlandela umfokambanje. Ngumzukulu kaMdumo, umdumo kaThumbu, uThumbu kaPheshe, uPheshe kaMaguyane, uMaguyane kaVaphi, uVaphi kaNokhonjo. Namuhla ngifuna ukukhuluma ngomsebenzi wesihlangu. Yini umsebenzi wesihlangu? Abantu abaningi izinto bayaziphambanisa. Umsebenzi wesihlangu awenzelwa umuntu othe medlule emhlabeni wadlula engaganiwe. Umsebenzi wesihlangu wenzelwa umnumzane wekhaya. Yini umsebenzi wesihlangu? Umsebenzi wesihlangu yila sisuke khona sembathisa ubaba womuzi okanye indoda yomuzi senzela ukuthi mayifika kwelamathongo ifike ingekho nqunu kodwa ifike yembathile. Uma umuntu wesilisa okade eganiwe ukathi mesesedlulile uma efika kwelamathongo bake bafike bathi wena unqunu bese kuphoqa ukuthi ke manje enzele umsebenzi wesihlangu. Umsebenzi wesihlangu ke inhloso yawo ke yiyo leyo ukuthi kusuke kufanele ukuthi kwembathiswe lo wesilisa kuzathi uma efika emathongweni afike embethe angafiki enqunu. Yingakho umsebenzi wesihlangu balekile kona wonke umuntu wesilisa osuke eyindoda. Omunye umuntu uzozibuza ukuthi umuntu kena kotheme ehambe emhlabeni ohambe engaganiwe yena kwenzakalani. Uzokhumbula phela ukuthi lowo muntu loyo emathongweni usuke efana nomfana. Uma efana nomfana yena ngeke akwazi ukuthi enzelwe isihlangu ngoba akayona indoda, akaganiwe. Lowo muntu kenzelwe ibheshu ngoba yena akaganiwe nalo ibheshu ilona elimembathisayo elenza ukuthi naye mefika ngalina kwelamathongo angafiki enqunu. Asibukeke futhi manje size kumuntu wesifazane naye othe medlule emhlabeni wadlule engaganiwe. Umuntu wesifazane ke nonjalo uke enzelwe umsebenzi obizwa ngebhali. Ngoba phela naye usuke efana nentombazane kanjalo nomuntu wesifazane ngisho kuthiwa bese sigabeni sokuthi usengakwazi ukuthi agane kodwa umengagananga naye wenzelwe ibhali ngesizathu sokuthi na usuke intombazane. Asibuke manje umuntu wesifazane. Umuntu wesifazane nothe umedlule emhlabeni wadlule seganile yena ukenzela isidwaba njengoba wazi ukuthi vele umfazi oganile wezwe lakithi wesizwe sikaMthaniya noma umuntu ompisholo kuke kufanele ukuthi abhince isidwaba emagcekeni ala eganele khona. Yingakho noma esedlulile naye kuke kuphoqa ukuthi kufanele ukuthi enzele umsebenzi wesidwaba naye ozothi umefika ngale kwamathongo angafiki enqunu. Omunye umuntu wesifazane kuke kwenzeka uthola ukuthi umesedlulile emhlabeni uthi efika kwelamathongo afika athi unqunu makusha amathongo naye kuphoqa ukuthi abuye ezemhlabeni azokwenzela lo msebenzi lo wesidwaba. Yenziwa ngani yonke le misebenzi? Umsebenzi wesidwaba kanye nomsebenzi wesihlangu yombili leyo msebenzi yenziwa ngenkomo. Bese kuthi umsebenzi webheshu nomsebenzi webhali wona wenziwa ngani na? Wenziwa ngembuzi. Angithemba ukuthi abantu bazothakaselela lo mfanekiso oqoshiwe ngenhloso yokuthi uzamile ukuthi sibavule kancane emqondweni ukuthi bazi futhi baqonde ukuthi miphi imisebenzi yokuqala esuke ifanele ukuthi yenzelwe abantu abasuke bengasekho. Indoda eganiwe yenzelwa umsebenzi wesihlangu okumsebenzi oyenza ukuthi ingafiki inhluzwa kokhokho bayo nasemndenini yakubo. Umfazi usuke eganile yena wenzela umsebenzi wesidwaba ukuze naye angafiki enhluzwa kokhokho bakhe kanjalo nezalukwazi ezinye. Bese kuthi umuntu uhambe engaganiwe wesilisa yena wenzelwa ibheshu bese kuzothi wesifazane enzelwe yena ibhali. Ngitholeke futhi ke ngokulandelayo la sesikhuluma khona ngomsebenzi wokukhuphula ukuthi wenzelwa bani kanjani. Shimane,